Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. One more great common about us. One more great common about us. One more great common about us. Our child of gospel church of society. Shall that progress? Yesu Kristu. Amen. Obaba wala ikhaya. Hallelujah. Unkulunkulu amkhethile ezi-leader egameni likaJesu. Amen. Ngibingelele ubaba uShezi umfundisi egameni likaJesu Kristu isihambele sethu kule conference yale phasika la this year osuka le ePietermaritzburg ukuthi azohlanganyela nathi ekubungazeni iphasika lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Eleke bazalwane intombi izizomama ogogo omkhulu obaba Sunday school thina egameni likaJesu Kristu. Amen. Hallelujah. Ngibingelele uNkulunkulu umoya oyingcwele umnikazi walendlu egameni likaJesu Kristu. Amen. Ngibingelele osivakasha ngamandla kaJesu Kristu. Hallelujah. Namhlanje kunabantu abazokhululwa ngegama likaJesu. Amen. Hallelujah. Kunabantu uJesu njengoba afa wanqoba ukufa wayeyobhidlisa wonke amandla obumnyama ukuthi angaphinda benamandla noma engaba khona amandla obumnyama kodwa wanamandla noma angaba khona kodwa wanamandla namhlanje azobhedliswa ngenxa yokuthi inkosi yethu Jesu yafa yayothatha ikhiyo sokufa uSathane bayahamba uJesu kube ngasathi uyafa wayemunca uSathane ikhiyo zokufa ukuba uJesu akwazi ukuthi abantu baphile benenkululeko bengaphili ngaphansi kokugqilazwa obumnyama obumnyama buyagqilaza umuntu bakhona abantu ehlele so uJesu mayisefika ufika uzoba ukhanya la obumnyama khona ufika uzoba ukhanya la obumnyama khona sama sama
The salvation comes from Jesus Christ. Matthew 27, verse 51 and 52. The salvation comes from Jesus Christ. Sivule incwadi kaMatthew chapter 27. Ufundele uqale lapha verse 50 ugcine 52. Verse 50. uJesu wabuye wamemeza ngezwi elikhulu wafa. Bheka ke isihenqo sethempeli sadabuka kabili kusukela phezulu kuze kufike phansi. Umhlaba wazamazama, amadwala aqhekezeka, amathuna avuleka, imizimba eminingi yabangcwele ababelele yavuka. Yesu lenkosi mangcolisa. Amen. Sihlala phansi bazalwane. Lethe eBhayibheli waphinda wamemeza kakhulu wafa. Sisile lapha ekseni ukuthi basifunda umfundisi uvule yona lencwadi. Wafunda lapha ya verse 46 la uJesu akhala khona wathi Eli Eli lama sabbatha owangathi uNkulunkulu wami ungishiyelani na. Basigqibela waphinda futhi wamemeza kakhulu wafa. Emva kokufa lithi iBhayibheli kwanyakazwa umhlaba wonke, kwakhekeka amadwala, kwavuleka amathuna, abakade befile bavuka bahamba ngenyawo. Ngokufa kwenkosi yethu Jesu kwakungekona ukufa, kodwa kwakuyolanda abantu ababulawa yisifo.
Yes!
omnyama ezweni. Isihebo sethempeli sadabuka phakathi. Yahlukana phakathi kwawo. Ababayimini yakuthi uJesu sehlukanisa ukukhanya nobumnyama. Ngoba wasifika ukukhanya emntwini. Obumnyama bunamandla.
Let's see how
eMajabaleni esithi wabethelwa khona wasuka uNkulunkulu eNkulunkulwini waba sesimeni somuntu uJesu waba ngumuntu njengabantu okuthatha ihlazo labantu uJesu waba ngumuntu njengabantu okuthatha understand ubuhlungu babantu understand inkinga zabantu wasuka uNkulunkulu eNkulunkulwini waba ngumuntu njengabantu. Jesus. Sikhathi uNkulunkulu uqobo lwakhe umthwalo wensuku wayekhona khona lesazoba khona uyasebenza ngayo okwathi ngelinye ilanga ekhuluma nami engithathile ngisebona esithathu ngiphila mfundisi wathatha uNkulunkulu wangisebona esithathu wayongitshengisa ukuthi izulu into enjani wasentshela wathi intombi yenkosi wathi uyabona lokho wathi uyabona bonke abazongena la ilaba ababekezele besesemhlabeni bezintando kaNkulunkulu besesemhlabeni yilo abazongena la. Uyabona bakhuluma washilo ukhuluma nento engiyaziyo uNkulunkulu akayithathi umoya wayo wawuphakamisela phezulu. That is why ngizothi isono ngoba ngiyazi ukuthi abazongena kusolosolo uyaba bekezele intando kaNkulunkulu besesemhlabeni. Wathini wahamba balala kwavuka basuke bababa ayonke into zoyithatha ukusho akunankinga nayo ngoba kunento yethu understandayo ukuthi uJesu wakhuluma namazwi wathi bonke abezintando kaNkulunkulu besesemhlabeni yilabo abazongena kusolosolo ngisho yenza intando kaNkulunkulu sewukhuluma ungakhulumi usewudelela ungadeleli ngisho yenza intando kaNkulunkulu. Uyazi mangikhuluma ngokuthi bazalwane kunemhlaba emithathu bengenayo ulwazi lokuthi imhlaba emithathu engwazi umhlaba bekuhlaba ngaphansi kwamanzi lapho amadimoni omgoma mangabe efuna abantu ahambe ayobahlalisa ngaphansi ngoba lapha ngaphansi kwamanzi kunomunye umhlaba omile njengalo lapha ngaphansi kwamanzi kunemizi njengalapha phezulu emhlabeni kunemizi kuney'tolo kuney'nkomo kunezimvu kuney'mbuzi nayo yonke imfuyo lapho abantu abathakathayo bangabe bethumba abantu bezobantshontsha emhlabeni isikhathi singakafiki bahamba baye lapha ngalapha phansi kwaloyo mhlaba beyophila khona bayosetshenziswa khona babe yigqila zakhona bathunywe khona wena uzothunya umuntu uvele nje waphathwa ikhanda wanabephethe kanti kwasekuseni washona kanti nokuthi ujiwe mfundisi wathi ujela phansi kwamanzi ukuba yoba yisigqila salapha emhlabeni ayeba isigqila samadimoni ngoba lapha ngaphansi komhlaba yisiza samadimoni bonke abantu abasebenza lapha yilabo abantshontshiwe bantshontshwa isitha ukuba isitha sibasebenzise somakabe uJesu ebuye nithi iBhayibheli nabafile banovuka bayisekule uJesu ngoba amandla akukho la bafikelele khona
njengomunye kodwa umhlabathi wakhona inkinga awufani neyona. Khuluma nabaZulu ukuthi wabazalwane emhlabeni shabalala intando kaNkulunkulu yobekeselela. Imakho simkhoza singagivanga noma ngabe isimo sesishaya singagivanga singabuyela emuva noma seyishuka singagivanga kodwa sibebezele sisentandweni sibebezele sisentandweni kaNkulunkulu ngoba intando kaNkulunkulu angebizi ilahlekisa kodwa intando yabantu nentando yabadimoni izokulahlekisa. Lethe iBhayibheli wamemeza kakhulu wasewafa emva kokufa kwakhe. Manda yabasekethelebosaya ekethelebesantaya ekethelebos namhlanje ebusuku uJesu khona sobavusa nabanye laba bathi basindisiwe kodwa insindiso yabo seyiwika. Sekunezinto ezikulahlekele ongesenawo amandla okuhamba bethamini kwelitsindiso. It's because kunezinto ey'file la bengafanelanga zife nokuwena. Namhlanje uJesu uzovusa impilo yekhona. Uzovusa impilo yekhona. Kushebo izinto ebeseyilahlekile. Kushebo izinto ebeseyilahlekile. Nasakhazweni samaluyeza nje ngoba phela nakho uyaziyo. Kodwa kahle kahle uhlezi lapha esitulweni ufakazi. Kunezinto engasahambi kahle esimeni sabona. Kunezinto engasahambi kahle kulo wakholwa nje. Esimeni sabona namhlanje uJesu akazovusa.
Uyayiphosa impilo yabantu. Entshontshiwe yantshontsha amadimoni. Amadimoni asenza impelele yishindrethi. Impilo yakho. Uguqa phansi. Uguqa phansi. Kunamoya obufana okumele nguvimbe. Kunamoya obufana okumele nguvimbe ozoza ngengozi yemoto. Kunamoya obufa okumele nguvimbe. Ngegama lakho Jesu. Uguqa phansi. Sokumuzela ngaphambili. Wasela ngaphambili. Uguqa phansi. Kunakufake kubonayo la kuwe butha. Ende lokho fa kuza nengozi yemoto. Ende ngokwesitha ngendlela esihlele ngakhona. Sihlela ilanga, sahlela inyanga. Okumele uhambe nayo uginqike nemoto. Esimeni sakho yokwethuka ushaya uvalo usibone ngazathi uzofa manje. Kunjalo. Sekukangaka kufikela lento. Ukufika uhlezi phansi nobusuku so. Kufika ebusuku. Ngoba vela amadimoni ayiplane ebusuku lento. Ayiplana phakathi nobusuku. Ukuthi wena mangashinyathela even nalo umsebenzi ozamayo amadimoni alesana nawo awufuni. Bathi mina angizanga ngezinto eziningi futhi angizanga nokuzokhipha indaba zabantu namagama abantu. Kodwa ngizele ukuzosindisa impilo yakho ekufeni. Kulesi simo semonto ngoba kahle kahle kudala lamadimoni enplana lento. Inoma? Hayi, qiniso. So lo moya wethuna olethwa isitha ngizayistopha lengozi. Ngizayistopha lengozi ngoba ngibona ingozi, ngibona ukufa, ngibona ingozi, ngibona ukufa, ngibona i-car accident, ngibona ingozi, ngibona ukufa. Uya drive yini? Uya drive. Kukala phansi. Uyamthemba uNkulunkulu.
ukuthi njengoba ayibambile lento yakho namhlanje uzokhulula kulokho amadimoni akubophela khona ukuba kwenzeke. Uyazi ukuthi the way amadimoni ayihlele ngakhona ayihlele ngokuthi uma nje ungena emotweni wasuqala uyistarta imoto ufaka igiye lokuqala ivele ithatha ikushonisa ilahle direction. Ungangena basole emotweni washaya ufaka udrive sekani ila madimoni eziwemos amagama akaphelele uba Tumelo Fanyana Baba kanalika Jesu Kristu waseNazaretha nawe Tumelo Fanyana ngikuleta kuwe ngisatifaya moya wabesifazane nje egama la Jesu waseNazaretha ngiyaqabula lokufakadela yena egama la Jesu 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 egama Because of your minutes sasa ngedinga la yalizwa suku muhamba ngekhamba lakho Jesu ngekhamba la uzothandaza nabantu abasindisiwe kodwa sebefile ekholweni namhlanje fanele kuzovusa impilo zabo kabusha wose gijima uze ngaphambili kakumoshela isikhathi yazazi basuku ukuthi ufe kuphi la ofe khona namhlanje uzovuswa kamala Koche Yesu Goko kapasi
kusema tune. Ushasiza fusi pilo yako. Eba piga fusa. Izinto zakho. Azopele isipilo yako. Manda boseketele bosanta ya baba santa ya basa. Yekete bosanta ya baba santa. Yekete boseketele bosanta ya basa. Manda boseketele bosanta. Yekete bosanta ya yekete bosanta. Fără la masă fără o să mă succes n-am șansă să imprimarea milione din mulțele lui ea fuma umuntu namaphutha yisoni yizehluleki namhlanje Jesu, mbuyiseni prayer kuwe. Mbuyiseni prayer kuwe. Thethela sonke isono sami. Ngiyafuna uNkosi wena wedwa nomsindisi wami. Namhlanje impilo yami ngibuyisela kuwe. Baba kameni ka Jesu Kristu waseNazaretha. UNkulunkulu namhlanje vusa umphefumulo entshontsho isitha. Vusa umphefumulo entshontsho isitha. Nawe Jehova dala umfilo usafika usekhona. Nawe Jehova usafika usekhona. Yeah.
We are listening to your song right now in the mighty name of Jesus. Mandaya Messiah. Mama Hani, kunesithunzi somuntu esimana phesha kwekhanda lakho konke lobusuku. Lawula lapho lesayidi lakho. Kunjani bese ngiphelelwa ubuthongo. Bese uphelelwa ubuthongo. Namhlanje uzodivosa nale ndoda. Uzodivosa nalo moya omubi. Moya ngcwele. Shona nalo phezulu. Moya mathuna. Moya oyiphoki. Moya mathasi. Shona nalo phefumulo khona. Ngekhaya Jesu waseNazaretha. Moya oyiphoki sasebusuku. Shona naye. Ngekhaya Jesu. Wena ngicela ukuyama. Wena ngicela ukuyama. Ashupha phezulu. Shona naye ngekhaya Jesu. Shona naye ngekhaya Jesu. Ngekhaya Jesu. Ngekhaya Jesu. Apa. Moya osiboni. Apa. Moya osiboni. Apa. Ngekhaya Jesu. WaseNazaretha. Ngiyakhuluma. Jesus name. Gekabala. Koche. Yesu. Yababu. Papa. Sigo. Gekabala koche sugeke. Gekabala koche. Yesu. Okumaru. Okumakasiloke. Parole salama. Namhlanje uJesu ufuna ukukhulula shabana. Ebusweni la kunesimo somuntu sesithinzi somuntu esingene ekamereni lakho bonke. Uyawusho kubona umuntu ovula unyango angene ekamereni lakho kodwa ungaboni. Kunomuntu ongenayo avula unyango. Yebo ngawuqiniseki. Ebese uyathula. Ngiyathula. Ebukwakho usulelele ngeswalutho. Yeza. Ubona nguwe lo muntu angene ebusuku ekamereni lakho. Namhlanje uJesu uzokhulula. Sura! Tuthe ngekhaya Jesu. Tuthe moya ngalina sibone ndoda. Ngekhaya Jesu Kristu waseNazaretha. Tuthe moya mobe. Ophindela uyihlaba nyama uthumile ukuba uyasebenza kule ekhaya. Namhlanje ngiyakubabula. Ngekhaya Jesu. Awunabusa ekamereni lakhe. Awunabusa indodeza kwakhe. Awunabusa ejandini lakhe. Ngekhaya Jesu waseNazaretha. Buyela uyihlaba nyama. Awuthumile. Uhambe uyohlupha yena. Hlukana nempilo yale ndoda. Ngekhaya Jesu Kristu waseNazaretha. Mantaya bosikethele bosaya. Ukuba phansi. Jesus. Jesus. Jesus.
utshontsha imali yakhe uzomhluphelisa uzomenza isihlupheki le mali yakhe enyamalalayo shana ngegama likaJesu waseNazaretha ngegama likaJesu in Jesus' name, Makaya Pessoa. Get come on, Jesus, get come on, Jesus. Moya Pessoa mama yakinisa reta. Get come on, Jesus, get slice. Get come on, Jesus. In the mighty name of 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 Jesus. Akatamos. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Gracias. Gracias. In the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Get gracias. Gracias. Get gracias. Personal perfume. Get gracias. I'm not trying to perfume like a player. Get gracias. Christos de Nazaret. Get gracias. Get gracias. The mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Out. The mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Moja jest klucz. Moja jest klucz. Pozwolę mama. I destroy you. Mama. Moya wesithu ohlezi phezu kwalesitho sangasese. I destroy you right now. I destroy you right now in the mighty name of Jesus. Lezi zinto ey'hamba phezu kwalomzimba phezu kwalesitho sangasese lezi zinto ey'hamba la. Moja wesithu sophinde hlale phezu kwakhe. Jesus name. Aphinde uhambe la. Hey, uhamba wenzani la? Uhamba wenzani la? In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Just pray in the name of Jesus. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus. Ikanto zakhe ikhuthiwe. Namhlanje ngiyayifosa ngegama likaJesu. Ngiyayifosa ngegama likaJesu mayibuyele kuye. Ngegama likaJesu. Zinto zakhe ayibuyele kuye. Nayikutsho khona namhlanje ngiyayifosa. Ayibuyele phezu kwakhe. Into zakhe ayibuyele kuye. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu.
Bachamos. Cabalachos. Cabalachos. Masha. Labuya. Você. Utasakane zote zilizochochea katika sana. Sibuyisi. Afanye sawa. Aibuya labuya. Cabalachos. The mighty name of Jesus. Jesus name. Bila chapeswa. Moyo watuone kama Jesus. Vamos lá. Que kama Jesus. Kama Jesus. In the mighty name of Jesus. You have to find my eyes today. The command of Jesus was in the forest. The command of Jesus. The command of Jesus. The mighty name of Jesus. I know it's because I have the command of Jesus. It's because I have to trust me in the command of Jesus. You know, I can be saying about the command of Jesus. Push. Entonces el sit, entonces la actividad, que caballos, hace referencia, que caballos, abaixa a maioria, aí eu fui simplesmente aquele cronômetro, que caballos justo, basta da frente, aí mulheres, e por aí aquele moço, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. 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 Que cama la coche subiere. Que cama la Jesus. Jesus name. Ile mesikiza kile chochote. Ama tunara na chochote kule baki. Ile akabia na mshokole. Que cama la Jesus sana forte. Que cama la Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Que cama la Jesus. Que cama la Jesus. Moyo wetu leo. I destroy you right now. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Get the ashes. Get the ashes. Get the ashes. In the mighty name of Jesus. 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 Jesus name. It's just a angel joy. The command of celebrate. The command of celebrate. Yes. As we Jesus. The command of Jesus. As we push in the sun. The command of Jesus. What's the difference? The celebration. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Jesus name. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Siphakamise izandla zethu siyiphakamisele phezulu sivala amehlo. Ngicela uBishop eze ngaphambili azothandaza. Siyabonga uNkulunkulu wethu nini mandla wonke. Wena obonayo ufihlakaleni. Singayazi masingasuka kuwe. Yes, mighty God. Siyawukhala kubani masingakhala. Yes, mighty Jesus. Sibonga umsebenzi omhle kangaka. Mighty Lord. Amandla kuwe. Mighty God. Wena Nkosi yamakhosi wembetha amandla wena. Njengengubo siyabonga egameni likaJesu. Sihlala phansi.